Wena ingoba nakho ngisuke, iwena ingoba nakho ngisuke ngingalalanga nawe ngaleso sikhathi. Lalela mfethu. Yasazi ama-artist sebenza kanjani. Kuyenzeka mfethu wenze kahle, kuyenzeka ungenzi kahle. Ayikho leyo. Ngaleyo nyanga mfethu Ayikho usengenzanga leyo kahle, nto, wena bamba leyo. uhlezi u-right. Manje yena Kuyikhona mfethu. ukuthi ngaso sonke isikhathi wena uphika nabangani, abangani bakho bonke laba abasuke kuphuma ukuthi enza yonke le nyongo le. Kanje wena. Ngiqale nini ukukhuluma nawe since wena ungasenzi Ngoba kahle. kukhona lezi igora lezi. Since wena ungasenzi ukhuluma kahle. nami kanje. Eh? Unifuna ngenzani? Ngifuna Angikho ushintshe i-behavior. Finish. Hey mfethu. Ma bro. Lo muntu mfethu wawucomplaina ngimina Wow. yazi. Wathi ngicela uthule wena. Ngithule. Hlaba ngempama phela. Ubukade ungithwese mhlawumbe. Phika phela. Imali ubukade ungithweseni. Ah, ngoba ekhuluma kanje nami Kade yini ungithweseni. yini Senamini, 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 cela uthule. Asimnikeze ithuba. Senajwayela. Ehhe. Kulungile. Ungiphenduli phela mina. Ngenze njani? Thula. Ngabe ubungithweseni. Eyi, eyi. Awusuke nawe lana mfethu. Ey, awusuke mfethu, ufuna ukukhuluma nomfethu yini? Mfethu, mfethu. Mfethu, awusuke mfethu awungeke. Mfethu awungeke mfethu, awungeke mfethu yini kanti? Hayi bandla ibhokrolo. Mfethu, awutshela isigora sakho esibhedayo sikusuke la duze kwami mfethu. Bafo ngicela Ngitshela ngeke ngicela mfethu. uhlale phansi. Ngitshela ngeke mfethu. Uzokuyeka uma uhlala phansi. Uzokuyeka uma uhlala phansi. Nakungibamba mfethu yazi. Kuzokuthatha Ngingcolisa isikhathi- nokungcolisa buke ngishwabanisa. Kuzokuthatha isikhathi esingakanani ukulwa mfethu, Lalela ngoba mfethu, okunye lalela kuthatha isikhathi mfethu. eside. Ukuthi manje uyangicasula mfethu, uyangiphendula. Yabo lento le. Sure. Mfethu ngicela ukukhuluma nomfethu. Uhlehla mfethu, ufuna ukukhuluma nomfethu. Lo muntu mfethu ucomplainile wena mfethu, yazi. Wathi embhedeni mfethu akathuli kahle. Yabo? Nanokuthini mfethu futhi ngihlezi ngekho endlini. Njengamanje sengiyazama uku-up igame, useyacomplaina futhi. Useyakhala. Yabo lento le? Kumele ngithini-ke mina njengendoda? Wena uwena. Phela kufanele Ay, ube akhulumi- normal akhulumi nawe, ezindoda. akhulumi nawe. Hawu. Akhulumi nawe. Okay, wena okay. Kuyimanje Jwayela monga estimate uthatha isikhathi esingakanani mina nje ucansi. Yo mntama ngiyacabanga ukuthi Yazi. Talking about Umjolo Show, khumbula ukuthi we have partnered with EasyBet. Lokho ke kukutshela ukuthi you can sign up, you can get 50 rand sign up bonus ngokusebenzisa i-code ewumjolo. I-code yakho it's UMJOLO. That is umjolo. Ngaloko uyakwazi uthole 15% weekly cashback, uthole 50 rand sign up bonus, uphinde futhi uthole 150 first deposit match ngokusebenzisa nje i-code lengikutshela yona umjolo UMJOLO. That is UMJOLO. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yakho ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Nayi membership, joina phela khona uzokwazi ukuthi uthole iy'nhlelo zethu kuqala abanye abantu bangakwazi ukuthi bengakakwazi ukuthi bazithole. Ungaphinda futhi upresse nangu thanks la eceleni ukwazi ukulekelela i-channel yethu ukuthi ikhule iqhubeke njalo iye phambili. Njengamanje ake sihambe siyobheka ukuthi ngempela ngempela iy'ndaba zabo zihamba kanjani nanokuthi ikuphi lapho kumele silungise khona. But before sihambe asikhuleke. Nkulunkulu kaMatifana sihawukele. Mengabe senze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe mhlophe, kube mhlophe nje yonke into. Sihambe siyobabona.